Uyena umuntu esikhuluma ngaye. Uyena isigebengu lesi. Hawu. Waphanga usengibiza ngesigebengu. Ngigebengu ngani? Hayibo. Mazethu uthi waya kuye uxakekile uyofuna umuthi wamadoda. Awusayibuyisa imali yakhe manje ingakhe la umama. Yabo Uyamazi? lo mama lo uyiscam, uyiscam. Ngangisathe omunye uzakwethu engisebenza naye. Sengiscam manje. Ethi ene Sengiscam manje Mazethu. Ngahamba ngaya kuyena ngoba nginenhloso yokuthi uzongisiza. Into zakhe azange zingisebenzele, azisebenzi. Angeke ngikhokhe u15,000. Mazethu wena bonapho. Lo makhosi lo ungenzakalisile angifuni ukungasho. Kunento nje ebifika ingene engubeni ishise engubeni kuluma umzimba wonke. Lento ishise ngisho kwi-private party yabo nje engathi mangivuka ngayinwaya ngiyinwaya mangiyinwaya kunezinto ezivuthukayo angazi ukuthi yini lento ebengenza yona Mhlambe khona into owayenza ukuze uma uyiphindiselele kuMazethu. Ya khona engakwenza ukuze ajeze ngokuthi angangibuyisela imali yami. Khona engakwenza. Ngabe yini owayenza wemama? Ngabe mhlawumbe awuyisoli ukuthi mhlawumbe ingane yakhe sichithekile. Hayi angisoli nakancane lokhu kusencane lokhu kwengane kukhulu okuzayo angisoli nakancane mina. Ngabe mhlawumbe Ngicithelwe ingane angisoli. Ngabe mhlawumbe oqala noma bakhona abanye uke wabenza kanje phambili. Oqala ngimfuna beyisibonelo. Ngibingelele mukelo Vumani Film lokhuluma Vumani walele kwamhlabela nganasona madoda lephansi manje uthiwa kakhulu lo egcini kodwa ke asikho lapho silala sikhona. Mama Zethu ngibingelele kakhulu siyabonga ukuthi uyaphila usindile. Ngiyazi isimo sakho besisibi kakhulu sihamba sesibhedlela sokubona nabalaleli abanye besiba highlightela ukuthi uyagula ngake usilandise kabanzi ukuthi namhlanje yini ekubeka la mawami. Namhlanje into engibeka lana ngize la kuVumani ngizoxolisa kumama lo engangithathe umuthi kuyena so njengoba ngingamkhokhelanga ngizoxolisa ukuthi ngizoyikhokha imali yakhe ngoba manje usengenza izinto ezimbi sengize ngahamba ngolala esibhedlela nalo muntu lo engangithi ngiyamlungisa naye usevele wangenzela nje imangaliso engazazi wavele wangishaya ngopoison wangidlisa ngopoison ngibuye esibhedlela nje manje ngisafuna ukuzwakhe kumakhosi lo ukuthi ene uyavuma yini ukungixolela manje mama ngoba umcelile namhlanje ukuthi simbize kwenzakalani mhlawumbe kwenzakalele mhlawumbe wathi uzoba nezinyawo zembuzi ngabe mhlawumbe usilandise khona into eyenzile mhlawumbe einyaweni zakho. Ya inyawo zami ivele zavuvukala zashintsha nje isimo sami sangaba right izinto zami zajika nje zonke kwangahamba kahle so nje since ngaxabana naye hayi bengasalali ngisho ebusuku izinto ebezenzeka kumina engisaba ngisho kuyikhuluma manje ngakho ke ngithathele lithuba lokuthi ngizoxolisa kuyena manje mama ekhaya ngakulandisa umbukeli ngoba umuntu kade unaye mhlambe ngabe nomuntu kade unaye bekwenzakalana usilandise nje mhlambe nike nahlala ndawonye kwenzakalana mhlambe manihleli ndawonye benizwana mhlambe kwenzakalana ngabe kukhona okwenzakalile yipi mhlambe i-negative impact ebekhona phakathi kwakho nalomuntu obesimtholile. Hayi kuvele nje kwangathi ngifaka isichitho kuyena wangijikela nje wangangifuna wangizonda emveni kwalokho ngavele ngagula kanti ngigula nje usengidlise ngopoison. Enye into engikuzuyisho ukuthi ingane uthe ingane ngazo sichithekile. Ya isisu savele saphuma nje kwenzeka nje izinto ezingekho right engeke ngikwazi ngisho ukuyichaza shothi nje lo mntwana ke bengizoba naye hayi uNkulunkulu umthathile umfaka obhayela lo makhosi lo ungenzakalisile angifuni ukungasho kunento nje ebifika ingene engubeni ishise engubeni kuluma umzimba wonke lento ishise ngisho kwi-private party yabo nje engathi mangivuka ngayinwaya ngiyinwaya mangiyinwaya kunezinto ezivuthukayo angazi ukuthi yini lento ebengenza yona
Manje So nje- muthi izinto ezivuthukayo like zinjani mhlawumbe ngathi insila mhlawumbe oyini. kungathi insila ngathi insila ngazi ukuthi lento beyenze kanjani. Muthi bulunywa buzwa ngazo sikhona izinto ezikhamba emzimbeni noma. Bengizwe ngathi khona izinto ezihambayo emzimbeni nasey'nyaweni yonke indawo nje. Ngene lento ifudumalisi kube ukushisa okubi. Manje Kungabi ukushisa okumnandi kube ukushisa okubi. manje ngabe lento le mhlawumbe beyikuluma emini noma ebusuku before misaqala. If nje ngeke ngangena engubeni noma ngabe isemini. Hayi. Uma ngeke ngangena engubeni nje. Ngizozwa lokushisa sekufudumele emveni kwalokho. Uma ngabe sekungenile engathi nginganwaya kuvuthuka insika. Babukeli beVumani Film la nikhona siyanithanda noma abukuphi la ukhona sinibaluleke kakhulu mayithimbe sicela ningivumela ukuthi asondele umama owayekusizile owathatha umuthi wakhe angizwe kusho njalo kusho wena kusho mina. Yeah. Hey Afrika yonke kunzima kakhulu kunzima yabona ngabe mhlambe asididekanga kuseyuyena umama lo asithatha asibizanga omunye angizwe. Hayi angididekanga kuseyuyena. Ngibingelele ma wami uyaphila. Ngiyaphila. Ukuhamba kanjani empilweni yakho? Hayi empilweni yami kuhamba kahle. Ngabe mhlawumbe ulandise nje mhlawumbe after umaze senqabile ukukhokhela imali yakho ngabe mhlawumbe khona yini owakwenza okubi mhlawumbe before ekhuluma umazethi mhlawumbe khona into owayenza ukuze uma uyiphindiselele kumazethi. Khona engakwenza ukuze ajeze ngokuthi angangibuyisela imali yami. Khona engakwenza. Ngabe yini owayenza we mama? Ngamfaka nje isichitho ukuthi ahlukane nomuntu wakhe bejikelana ebodwa bexabana ebodwa. Ngaphinda futhi ngezwe kuthiwa kadelele nasesibhedlela ngathi nakho ibambe ngangifuna nje kahle kahle ngangifuna ukuthi angakwazi kwakhamba. Ngoba ngangithe ngizomshintsha inyawo bengeze embuzi wangakholwa wathi ngeke ngiwenze wangigolozela. Ngangifuna nje umfundisi isifundo ukuthi lento owayegoloza nayo ngizoyenza bengisamnyakazisa nje kusekuningi engisazokwenza. Ngabe akayilethi imali yami. Wena umile kuthena ufuna imali yakho? Hayi ngimile kuthena ufuna imali yami. Yeah. Ngabe mhlambe yonke lento le awucabanga ukuthi mhlambe izothusa ama customer wakho noma mhlambe nawo mengakhokho ungathola usuwenzakalisa into efanayo? Hayi emeli ngiyisanga umazethi wangeyisa umazethi akakhomisanga ungihlonipha wangeyisa ingakho ngenze kanje. Hayi ukuthi onke ama customer ngizokwenza kanje Ngabe mama Mazethi ukuchaza nje ukuthi yini mhlambe eyenzeka ulandisa umama mhlambe ukhulume konke okusuka ngaphakathi wena ukuthi ufisa kwenzakaleni ngoba uthe sikucelela umama. Mina ngizoxolisa into ebisiyenzeka nje kumina since ngaxabana naye lo mama bese ngiphupha ngidla njalo ngiphupha ngidla nginga understand ukuthi why ngiphupha ngidla emveni kwalokho kwavele nje kwaluma isisu sami besiluma ngendlela exakile. Mangilele kugijima izinto phezulu kwendlu erufini. Ngixakeke ukuthi yini lento eyenzakalayo. So nje manje into engilethela kakhulukazi nje ngiphatheke kabuhlungu ngoba ingane yethu noSandile ichithekile. So nje kubhlungu impela ngazi ukuthi ufanele ngenze njani. Ngoba iyona ngane bese ngithembele kuyona lena. Angazi nje. Manje mama ufila kanjani mekhala kanje? Hayi mina nginendaba mengakayibuyisa imali yami mina nginendaba naye. Uyakhumbula mazethu uthi wangidelela kanjani wena? Ngizoxolisa phela Nkosi yami. Hayi ngeke ngize ngixole. Yabona nje ngizokhokhela imali yakho. Bengikuphephethe ubusuku nemini bengalali bengiphephethe ubusuku nemini. Ngabe yonke lento mhlambe ubona wena meyenzeka noba uneshow ukuthi yenzeka. Bengineshow ukuthi yenzeka. Bengineshow ukuthi yenzeka. Ngabe mhlambe awuyisoli ukuthi mhlambe ingane yakhe sichithekile. Hayi angisoli nakancane lokhu kusencane lokwengane kukhulu okuzayo. Angisoli nakancane mina. Ngabe mhlambe ingane angisoli. Ngabe mhlambe oqala noma bakhona abanye uke wabenza kanje phambili. Oqala ngimfuna beyisibonelo oqala ngoba wangidelela. Ngabe mhlambe konke lokho yini enye yakucika nje owayisho?
Hayi ngacika engibiza ngokuthi ena ngiyi-scam. Iyona nto eyangicika kakhulu ethi ngiyi-scam, ethi ngiyi-scam sesangoma. Wathi ngiyi-scam sesangoma, wena wangathini wena kuwena. Mina ngifuna imali yami kuphela nje, kuncane lokhu. Yabo lokhu kulala kwakhe esibhedlela achithekelwe ingane kusencane kukhulu okuzayo. Manje mama yonke lento le awucabanga ukuthi mhlawumbe bangakusaba abantu endaweni? Hayi anginendaba mina nabantu. Abantu vele abakwenzeli lutho. Ekugcineni vele umuntu uyohlezi umuntu. Ngingenza kahle ngenze kabi kuyafana. Ngoba nawe wenziwe kabi. Na yebo. Awucabanga ukuthi mhlawumbe kumele umthethelele? Hayi manje. Hayi manje. Mase khokha imali yami ngomthethelele. Nkosi yami ngiyaxolisa, ngiyayithoba, ngiyathembisa imali yakho ngizoyikhokha half. Ngifuna ngiyikhokhe half. Ngizokwenza njalo inyanga eziwu-2. Usho khona nje ukuthi umuntu uzoyikhokha. Ngiyabona njengoba uDisemba uphela nje. Ngiyifuna manje. Ngizoyiletha imali. Uma kuphela uDisemba ngifuna u-half, ngoJanuwari ngifuna u-half. Mama ngiyakuzwa, ngizoyiletha. Awucabanga ukuthi ngoba ephuma esibhedlela mhlawumbe kunzima ukuthi akukhokhele imali yakho? Akunendaba, wakhombisa ukuthi u-rich nje yena. Wakhombisa ukuthi u-rich umazethi kumina, wayiqhenya ngami la wangidelela. Wakhombisa ukuthi yena unemali eningi, washuba umsebenzi, ubevele esebenza ngamthola evele esebenza, akakhokha imali yami mina. Mazethi ngabe mhlawumbe ukuthi wakuthola esebenza ungathini ukuphawula lapho ukuthi nokuthi wawusuthola uBen10 ungathini ukuphawula ukubhekise kuyena amazwi asuka enhlizweni? Akukho nje engase ngikusho njengamanje, okwami kuphela ukuthi ngiyaxolisa imali yakhe ngizoyikhokha kabili. Ngeke ngize ngixolele, ngeke ngize ngixolele. Ngizokhokha u-half njengoba kuthi ngeke ngize ngixolele. NgoJanuwari ngikhokha u-half. Ngifuna imali yami. Awucabangi mama ukuthi yonke lento le yenzakala mhlawumbe izingane zakho noma endaweni bazothi nenhliziyo embi mhlawumbe kubantu awukuthetheleli kalula? Hayi sebengamane bekhuluma abakhulumayo. Uyakwenza ukulunga kuyafana, umuntu uyohlezi umuntu. Lokho ngisakusho namanje uyohlezi umuntu ngoba naye lo wafika edabukisa njengoba edabukisa nje. Unawe umdabukela, mina ngimdabukeli ngoba wafika edabukisa kanje. Uyakhumbula ukuthi wangidelela kanjani ngalela langa? Ibambe ngakho. Mazethi ngabe yini mhlawumbe enyeke yenzeke ebhlungu ekuphathe kabi? Ulala isikhathi esingakanani esibhedlela? Ziningi nje izinto ezenzekile ezingiphathe kabi, kakhulukazi nje ukuthola i-operation. Baze bakwenze i-operation? So njengoba nje ngize ngangena nase-theatre. Uyabona kweyisa umuntu uthi njani? Bekunzima empilweni yami. So ingakho ngithi ngizoyikhokha imali yakhe njengoba ethi angiyikhokhe kabili. Ngiyaxolisa kakhulu. Singathatheli isihlalo mhlawumbe amandla awapheli noma uyawusakhona ukuma? Hayi ngisengami. Manje yini nje enye ongathanda ukuthi uyixolise Ncese mama? Ongathanda ukuthi uyixolise njengamanje because nanga ukuthi uphatheke kabi mhlawumbe yini enye ocanga ukuthi senzo kulokho wakwenza? Yini ngamthoba inhliziyo mhlawumbe ungathi uku-add interest ngaphezulu? Uma ku-add interest ngaphezulu mhlawumbe ngeke umxolele nakhona mase kunikele imali yakho. Hayi angazi, sekuyobonakala kwenzeka. Sekuyobonakala kwenzeka. Manje uzokwazi ngiyena umuntu onenhliziyo embi. Uyena owangishintsha ngasho futhi ukuthi musuku ungishintsha inhliziyo. Kade ngimncenga sesiside isikhathi. Manje amaphoyisa athini ngoba uthi ukudlisa upoison umuntu ayadonayo? Amaphoyisa avela angayingena leyo nto. Avela angayingena, mina ngikhetha ukuthi nje ngcono asuke eduze kwamahambe ngoba kusho useyisitha ngakutshela ngathi uzokukhombisa useyisitha kakhulu kumina. Ngakutshela usekuningi asengakwenza. So angisamthembi. Njengoba ngingasamthembi nje ngifuna nje ahamba jubalala angaphinde ngimbone. So nje ngiyaxolisa amakhosi. Imake wena Vumani uyamdabukela lo? Uyamdabukela lo mama? Mama ngomoya kaNkulunkulu mina bengibona ukuthi umxolele ozokunikeza imali yakho. Mhlambe uma ukuthi ubusayenza manje lento uyenze kangaki ukuze egule uMazethi? Ungayenza isonto lonke. Ngayenza isonto. Manje amagundane lawo kade gijima phezulu kwendlu. Ngoba bekunamagundane agijimayo phezulu kwendlu. Wena ngabe wena? Mina ngangiwathumela lawo magundane. Amagundane wami ukwathumela uthenze njani? Ngangiwathumela ukuthi njengalala amhluphe aqede nemali. Athi uyiphatha imali vele iphelele ezandleni. Hayi ungigelile. Manje Mazethi ungathini kumuntu mhlawumbe
naye umhloniphe umuntu ngifundisela ukuthi nakusasa umhloniphe omunye umuntu ungakhulumi naye isinomi kanjani wena wangeyisa wena mazethe wangeyisa phambi kweintatheli wangeyisa ngizokhulumisana nawe kahle ngendaba yemali yami wangafuna ungilalela waqhenya usuyadabukisa manje uyagula nje buka uyajuluka buka angendaba mina anginendaba phela ngifuna imali yami yilokho nje ngiphetha ngakho ngifuna imali yami Mazesi uzokwazi ukuyikhokha kanjani nemali Ngizoyikhokha kabili ngizoyikhokha ngoDisemba ngikhokhe ngoJanuwari bese iyaphela ngabe ku right lokho mama hayi ku right ku right emezoyikhokha kanjalo ku right ungathini nje kuyena ngoba ethi uzoyikhokha imali yakho mina akukho engakhuluma naye njengamanje kuphela sokhuluma mengabe sekhokha imali yami ngoba angimthembi angifuni ukuthi ngiyamthemba ngize ngikhulume ngize ngibe ngikhuluma amagama ukuthi ungaza ayizwe ngikhuluma kahle bese ethi kwanjani njani sengixolile kanti angixolile ingabe usazoqhubeka ukuyenza lento busaqhubeka uyenza hayi bese busaqhubeka umthakatha cha bese ngimile ngoba bese ngizwile ukuthi ulele esibhedlela ngezwe ukuthi ulele esibhedlela uyagula uhlinziwe ngabe ebusuku Mazesi mhlambe ayikho enye into ebeyenzeka Ayi ziningi kakhulu izinto ebezenzeka empilweni yami ezingekho right so nje hayi ngibonile ukuthi unzima lo mama yeah ungathini kumuntu odelela umuntu lapha mhlawumbe umuntu angamazi odelela angithi odelela mina nje ngoba ngibona ngimncane kanje ngingathi ungabomdelele omunye umuntu ngoba ithu nazakha awuzazi ukuthi izomphendulela ngcono ngoba usuyakwazi lokho namhlanje ngcono ngoba usuyakwazi umuntu wonke unengilosi yakhe yebo ngcono ngoba usuyakwazi wena wangidelela wakhohlwa ukuthi khona abantu abangiphethe South Africa yonke noma abuphesheya la ukhona khona abantu abayisinceku khona beyisa noma ngabe ubani abazali babo angacabanga ukuthi umzali wakhe udinga ukuthi amhloniphe umzali wakhe unengilosi la ekhona noma umzali wakho enkonzweni umzali wakhe ekhaya uma umdelela usukungazi umphumela walapho ukuthi uNkulunkulu uzomphendulela kanjani nengilosi zakhe siyanithanda kakhulu la nikhona ningakhohlwa ukuthandaza because baningi omakhosi yabona bagadla ebusuku ngabe nginamanga mama lapho ngabe mhlawumbe ukusilandise manje omakhosi baphazamiseka sengifuna ubufakazi nje baphazamiseka umuntu umethandaza hayi abaphazamiseki nanokuthi kuyadepend ukuthi umakhosi onjani khona umakhosi abangazani nomthandazo khona omakhosi abazwanayo nomthandazo hayi abaphazamiseki noma kudependa nokuthi ukuthandaza ubani ngaleso sikhathi unayiphi authority yebo kuyadepend ukuthi kuthandaza ubani yebo hayi ukuthi abaphazamiseki total yebo njengami mina nje ngiyakuthanda ukuthandaza ukuthakatha ubuthanda hayi akubona ukuthakatha ngangibuyiselela kumazethu ibeka kabi ke mfana wami usuthi ukuthakatha hayi angisho kabi mama angisho kabi hawu mawami hawu hayi cha ngeke ngiyenze lutho ngiyilungele mina bangazi nasendaweni ukuthi ngumama nje oyilungele uyena nje lobe ongishintshile yena lo yebo